Siyanibingelela emakhaya kuphi nakuphi lapha enikhona. Sibingelela umduduzo wamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni singapha ePinetown endaweni ethiwa iseNazaretha la khona sobona umndeni ocela usizo ngenkinga ababhekene nayo yesehle sehlala indodakazi wabo elithola ukulimala kumuntu wesilisa okukhombisa kusayinkomba ukuthi lento ye-gender-based violence isayinkinga ecountryn. So-ke nanoma ubani-ke ovelayo mayicela usizo siyazivela njengenhlangano ethule sizolalela sizwe ukuthi ufisa simsize kephi simlele lokho asuke afisa simsize ngakho if amandla sinawo kanye ney'nsiza kusebenza zikhona ngaleso sikhathi. So-ke usisi-ke uzosilandisa kanye noma wakho ukuthi kwenzakalani. Okwamanje sihleli naye usisi. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Yebo kunjani ma? Ngiyaphila. Siyaphila sisi. Igama mina ngumduduzo wamkhwanazi. Usizobani igama? Ujabulile Dlamini. Okay, ngizocela sisi uthathe nje usibeke ngakho konke osakukhumbula nokwenzeka ukuze nathi sizokwazi ukuthi si-understand isitori sakho nokuthi sikusiza kanjani ukuya phambili. Ngasenkantolo la besijwayele ukuma khona mangabe siphanda kwaqhamuka uButhami uhamba ngemoto ewu-117 kodwa ngalowo day wengahambi ngeQuantum ehamba ngemoto engingayazi. Ikephi nendawo lapho niphanda khona? Ngilapha ngaseposini khona ibridge ngisho idolobha lekulona ibizwana? Pinetown. Okay, yes, yeah. Yebo meqhamuka-ke ngokuthi uyiclient lamuntu engimjwayele enginankinga naye angiqhwebe ngihambe-ke kuyena. Mengifika kuyena ngimbuze ngithi yini ungibizelani athi asambe ucela ukuthi ngimphelezele khona la eyakhona. Mengimbuza ukuthi uyaphi athi mina ayasambe uzobona phambili. Ngokuthi ngimjwayele-ke nami ngiyazi ukuthi anginankinga naye ngingene emotweni sihambe naye. Ngibona imoto ingena ngaphansi kwebridge ingena ku-freeway ngimbuze ngithi mina ukanti siyaphi athi awasamba usangijwayele yini ngoba ngijwayele nje ukuhamba nawe mhlawumbe usuyangisaba. Ngithi mina angikusabi. Sihambe ukuthe mase sizofika kulo mgaqo owangaseshongweni dam siqhubeke ngathi thina sentshongweni angene phakathi emobeni. Mengene emobeni ngimtshela ngithi mina ngeke ngize ngingene la ngoba ngiyasaba kuhlezi kutholakala abantu befile. Athi yena usangithembini mina uyaqala nokuhamba nami ngithi mina ngiyakuthemba. Athi ayasambe sihambe singene phakathi emobeni. Ngasekugcineni emobeni la ekushiswe ngakhona umoba sifike lapha sipaka imoto athi mina ngehle emotweni ngize ngala ngasesicabheni sakhe ngiyehle ngize ngakhona esicabheni sakhe. Ngithe ngifika ngakuyena wayengidonsa wayengishaya ngazama nami ukulwa ngithi ngiyamphindisela wayengiphushela phansi wayehlala phezu kwami wayengicindezela la ngamadolo izandla zombili wayengixamalazela wayengishaya ngesibhakela okokuqala ngathi ngiyazama ukumbamba isandla ngizama ukulwa wabona ukuthi ngiyamhlula esedonsa isando ngaphansi kwamata wemoto la mebeka khona iy'nyawo idriver khona. Wangishaya ngaso ngakhala ngambuza ngathi yini ungishayelani ngenzeni wangangiphendula. Waqhubeka wangishaya ngaze ngaquleka-ke wangikhipha namazinyo wangishaya nasemehlweni ngoba namehlo ayemuvile engasekho la. Ngaze ngasizwa odokotela ngaquleka shuthi wabona ukuthi sengifile wabaleka wahamba. Ngathi mase ngithi ngiyaphaphama angisakwazi ukuhamba amadolo awavuma ukuthi mengisukuma ngithi ngiyama nasemehlweni awasavuleki. Ngazama ukugaqa ngamadolo ngilokhu ngilalela iy'moto ukuthi ikhala ngakuphi. Ngihambe ngishone ngakulelo side ngiphinde ngidideke ngizwe enye ikhala ngala ngishone ngakulelo side. Ngaze ngaphelelwa amandla ngawa phansi. Kanti ngizothi la sengithi ngiphelela khona amandla sengilele phansi ngizwe imoto iduma ngimemeza kanti lesikhathi ngimemeza abelungu ngoba ngala ngishayela ngakhona kwakhiwa imoli. Shuthi abelungu babeyintantela ngey'moto abelungu beza-ke kumele abangithola bangisiza. Bafonela i-ambulance yangithatha ngihambisa esibhedlela. Okay. Ngicela ukubuyela emumva la. Uthe igama lomuntu okwenze lento uyamazi ubeyiclient lakho? Yebo Uthami. Okay, iclient lakho lokho kudayisa ukuthi okulelo mzimba? Yebo. Okay, ubekathenga nini emini noma ubekathenga ebusuku mayifika kwa? Bethenga emini kuphela ebusuku. Okay, that's why kwaba izo ukuthi mayikubiza emini ukwazi ukuthi. Yebo. Udriver ama-taxi khona la ePinetown? Udriver ama-taxi aseClermont.
oweClermont Yebo. asuke ePinetown eClermont. Yebo. Okay, uthe number plate yemoto ithini? 117104. iQuantum ahamba ngayo. Yebo. Okay, but ngelanga enza lento engahambi ngeQuantum. Yebo, ihamba ngenye imoto encane engayazi. Okay. Icala besilivuliwe. Yebo, beselivuliwe. Athina amaphoyisa sembophile. Cha, amaphoyisa asePinetown athi icala kusilone lakhona elakaNdengezi ngoba wangilahlela emobeni. Umoba useduze kwaNdengezi naNdengezi balishintsha icala basa kusilone lakhona lase-Hillcrest. Baze lagcina sekuthathwe i-Hillcrest-ke. Iyenzeni iHillcrest njengama esekwenzile? Yebo, wafika umseshi la ezothatha istatement kumina. Okay. Okay, iyenzeke nini lento? Ngayiphi inyanga? NgoJanuwari umhla u-4. 2024. Umhla 4 Januwari Yes, unyaka 2020 kulo nyaka. this year. Yebo. Okay, umsolo akaze aboshwe kuze kube manje. Yebo. Okay. And thuba futhi usebalekile ngoba akasekho naserenki la driver khona itaxi. Itaxi ayise-driver yena isi-driver omunye umuntu. Uzwa ngabantu sebaleke. Shuthi abangani noma abaphoyisa na ezama ukuthi ayombheka amfice ngasekho sesisi-driver omunye umuntu. Okay. Uma ngabe efike ezothenga ubejwayele ukuthi niyakephi ekhaya noma mhlambe nisoyenze emgwaqeni? Uyakwazi ukujwayela ukuyopaka Spar eNolls ePinetown bese ngayi kubo. Spar eNolls ePinetown kunendawo lapho ngasenkantolo. Yebo. Okay, awukwazi ehlala khona. Cha. Okay. Uma mhlawumbe ungacabanga yini mhlawumbe yayingamenza ukuthi avuke lobo bulwane abenze kwena kanje? Ngathi sengingedwa sengicabanga ngoba phela abanye bethi babuye bagange babantshontshela abantu. Ngathi mhlawumbe khona oyedwa kuthina owamtshontshela something noma khona enye intombazane yamenza something mhlawumbe wayesethi ngizophodlela kunoma yiphi intombazane engizoyithola vele baphanta bonke bayazana. Okay. Kule process yokuthi mhlawumbe uyathenga omunye mhlawumbe mengabuza ubesebenzisa icondom bangasebenzisa? Ubeyisebenzisa. Okay. Ngizama nalo ukuthola ukuthi yini le engamenza ubulwane kangaka nokuthi uma uthi mhlawumbe okay lokho kucabanga ukuthi uwantshontshelwa yini lenkulu kangaka mhlawumbe ayengantshontshelwa yona esingamenza ukuthi enze lesihluke esinje. Yabo ngoba phela lo muntu wayekubulala. Yabo uma ekubulala futhi wena awukazi umntshontshelwa. Cha. Kuwena nje kuyi-good terms ukuthi iclient lakho. Yebo. Ngiyibuza South Africa njalo ngoba ngizama ukukhombisa ukuthi bakhona abanye abantu abaphenduka ama-monster umuntu ephile ndesimazi. Even ngisho ama-serial killer uma usudla ne-history yawo uthola ukuthi kubantu abamaziyo nomphakathi omaziyo nehlobo zakuthi hayi siyamazi bomfana oyilungele nje engakhombisi kuba violent eyifundela mhlawumbe amabhayibheli umuntu egqokela clean nje kungabikho izimpawu esizibonayo thina physical ukuthi siyambona ngamehlo lo muntu unodlame abafana nabantu abathethayo but ngale uma mhlawumbe lento yakhe isimvuka yokuthi abobulwane eyenza ngabe sebusuku noma semahlathini because le engiyithola njengamanje engiyibonayo whoever obukayo ngayibuza iphendula ukuthi yini ngempela eyamenza ukuthi aze abe kulesi simo ngoba mhlawumbe omunye uzothi mhlawumbe ngabe wathola ukuthi unegciwane uma inegciwane pho ngoba phela kuyaphileka negciwane kunamaphilisi manje imishanguzo enza abantu bakwazi ukuphila usengaza revolve ukuthi akubulale umuntu ngoba phela njengoba kufaka emobeni nje nawe usho uthi khelethwa idumbu lapho kulo moba obvious ukuthi lo muntu uyokubulala but ke asazi sizoyekela amaphoyisa. Okay, njengamanje abantu obuhlala bemgwaqeni akaze uxhumane nabo? Cha, akekho ngisengambona. Abazi ukuthi walimala? Ngathi sifikile khona ukuthi ngalimala. Siyafika kubona kodwa ukuthi bathule kanjani angazi. Okay. Una umntwana sisi? Yebo. Ukhona lapha ekhaya? Yebo khona. Enye inkinga futhi naleyo. Uyasibona ke njengengane isimo sofaka uma wakho kusona because njengamanje sofana nengane uma mafuneka abheke ingane yakho aphinde abheke wena njengamanje
ngoba napho lusufana nengane ngicane endlini ukuthi ubanjwa ngesandla whatever kwenzakala yini yayikwenza ukuthi uzophuma ekhaya uyehlala emgwaqeni ukuthi ngase ngidla ama-drugs nganginqena ukubalekela ukuthi ngizohlupha la ekhaya ngigcina sengintshontsha nasemphakathini sengishawa abantu. okay komunye umuntu oyekulesi simo kusona sekukhipha ekhaya ungakhuluma uthini naye because njengamanje usukulesi simo ubhekene naso ngokuthi washiya ikhaya waya emgwaqeni mhlawumbe ukukhuza nokuqwashisa ukuthi ukuba semgwaqeni impilo yakhona inomgozi ngane ungathini ukukhuluma nabo. Ngifisa ukuthela abantu abangakaze bafike kule mpilo ede ngiyiphila ukuthi ayikho right ukuthi usuke uhambe uyohlala emgaqweni ngoba ekugcineni ubhekana nezimo ey'ningi njengoba nami ngagcina sengilimala. Ukube ngangihlala ekhaya ngaba ngizange ngize ngilimale. Kuyingozi. Yo ukulikhona sisi wami siyazwelana nawe njengenhlangano ethuleleni ikuphi ongathi ukucela kuthina sikusize ngakho. Ngicela ngokuthi ningisize nimthole lo muntu owangizwisa ubuhlungu ngoba angikwazi ukulala nasebusuku kwesinye isikhathi uma ngilele ngiyamphupha engazi ukuthi ngiyambona uyangishaya. Okay sizozama amaphoyisa ukuthi sithole emaphoyiseni ukuthi yini ivimbephi ukuthi bamthole lo muntu. Nangu uma wakho khona ungathini uma khona ufisa ukudlulisa kuma wakho ngoba ngazi phela amanihleni wabe mhlambe khona ongakwazi ukukhuluma kulesi simo sobuye sona ngoba namanje ulove emsebenzini ulovele wena ngoba sicela uyena futhi ukucelela usizo. Ngiyacabanga ukuthi kuningi mhlawumbe nawe bosomenzile mhlawumbe umphula umoya but umzali ohlala umzali. Yebo. Nangu phambi kwakho khona amazwi afisa ukwadlulisa kuyena. Yebo. Ungakhuluma ulalela. Ngifisa ukuthi ngiyaxolisa kona konke engikwenzile nokumzwisa ubuhlungu nami bengenziwa yile nto ebekade ngidla. Ngicela ukuthi ungixolele makhona konke. uNkulunkulu angixolele uma kuthi sona sijelisa bengijelisa ngaso ukuthi ngabe ngisabona. Hayi ngiyathi bengaqonda ukukhalisa sisi wami. Nawe uma bengaqonda ukukhalisa ngiyazazi izimo ezikanje angilona i-social worker angilona i-psychologist but kunezinto mhlawumbe singakwazi ukuyikhuluma esifisa ukuyikhipha komama because abazali bethu siyona nathi siyingane but sohlala siyingane zenjalo ma. Yebo naye sizokhuluma noma sisi sizokhuluma noma wakho okwesibili ngaphezulu kwalesicelo sakho naso thina njengenhlangano ethuleleni siyazicommit ukuthi sizokulekelela ukuthi uthole lokho kuthiwa i-counseling ukululekwa ngengqondo ngoba lesi sithombe nje ukuthi siyakulimaza sebusuku nje ngesemqondweni le njengamanje ke sizozwa ke iside likamama okumama wakhe okuyena umama osithintile ecela ukuthi simlekelele kulesimo abhekene naso sendodakazi yakhe elinyazwe umuntu wesilisa. Sawubona ma. Yebo sanibona. Siyaphila njani? Siyaphila nathi la kaDlamini. Siyaphila ma. Hey uwena osithinta? Yebo mina. Ebusuku. Ngingalela kulaleki nakumina. Phezu kwama-1000 nama-1000 ama-inbox asinawo. Awo emakulaleki inhlobo ngiya-WhatsApp ngibona ukuthi ngiphendulekile ngijabule. La ngijabule khona kakhulu nje sewucela inamba yami ngathi awuwe ma. Kodwa nawe umthandazo wami ene uphenduleka. Yebo. Yebo ngijabule nje kakhulu ukufika kweni kakhulu. Kumina ngibona impumelelo ukuthi engathi siyaphambili. Ngoba ayisengigqegqile sengihlupheke kakhulu ngivula icala ePinetown uthiwa liya kaNdengezi abazange baze bafike ngisho ukufika ngisho kanye ngisho statement. Okay. Lutho. Umama ngaze siqhubene ngolo umama ubani? Umabonga Dlamini. Okay umama andodakazi Makajabu yebo. Esingake ingane zakho? Owesibili wokuqala kwakumfana owadlula ngo-2018. Okay sho njengamanje uyena? Uyena yedwa enginaye. Awabekho abanye abantwana? Nowabekho. Abazukulu kuphela? Nabazukulu ababili amadodakazi akhe.
Okay, nihlala bononke la ekhaya. Yebo. Okay, ukusilandza nje ma ukhule umuntu onjani? Ukhule umuntu ohluphayo Yebo. from 12 years. Okay. Nje eqala ukungihlupha. Yes. Ngizama ukugwema ngapha nangapha ephunyuka. Ahamba iminyaka ngingamazi, hlala emzini abantu. Khona la ngangafonela khona ebusuku ukuthunga la ko Waybank ngaqasha imoto ngiyomlanda lapho ngifonela umuntu engamazi. Isayingane mhlawumbe it was age of 13. Yeah. Ethi hayibo mama bugadana abantwana wabuya la ngingabuya ngalo wabuya wayehamba nje from 12 years till now ubengane nje hluphayo engabambeki. We single parent nobaba ukhona? Ubaba wakhe washona ngo-2007. Okay. I'm single. Ukukhula nje nayo ilempilo nje ukuthi kuyale. Yebo, ngoba noma eseqala ama-drugs ngambona ngamusa rehab. Yeah. Wathi ebuyile kubuzobuya namhlanje ngakusasa wayehamba ephindela kona. Ngimtshela ngabangani ukuthi abangani bakho Jabu ngeke baze bakuthande because bayabona ukuthi uwedwa uma wakho uyasebenza usebenza kahle unakho konke. Wayefundisa ugovernment ngithola isponsorship. Yeah. So ukuthi uyofunda azafike la ethanda khona. Washiya konke lokho. Washiya ngoba kwamali yayithi noma ifika esikole ngingihamba naye nje ngithi hamba uthenga into zokugqoka ngimjabulisa njengengane. Yeah. Kodwa nje wadlubulundela. Even sekubona ama-drugs sengangimtshela ngithi ngiyakubona. Kangangokuba mina nguma wakhe wake ngine-scratch sakhe engishaya wangilimaza nje ngahlala almost a month engasebenzi ngilinyazwe uyena. Eish. Edrobheni ubombona ePhantana? Hey ngibona ngimupha imali uthengele ukudla. Ngimphathela ukudla ngisho ngiphuma emsebenzini. Futhi akabuye ngane ekhaya. Ngimbuza ngithi mina uzoyishintsha nini impilo yakho? Uzoshintsha nini ubuyele awenzeli mina kodwa wenzela ingane zakho. Ngoba lo mncane wamshiya na 3 weeks. Shame. Namhlanje no 4 years uphethe 5. Kwazi ukuthi wena uma wakhe. Bazi nomdala ukhona wamshiya ina 7 months uthi 10 years namhlanje. Ubathola phona emgwaqeni noma bathola ehlela ekhaya? Lo wesibili wamthola khona engasahlali la esehlala wayengahlala emgaqweni kodwa kukhona umuntu wayethandana naye ayehlala naye ePinetown. Naye lo muntu wahluleka uyena ngendlela ibehavior yakhe. Ayiyona. Waze end up ke ngaleso sikhathi esekhulele wahamba yena kulowo muntu wayohlala emgaqweni ePinetown nesisu. Ngangazi ke nokuthi ukhulele nhlobo ngezwe ngoba sengifonela esethi ma ngithola umntwana. Ngathi uthola umntwana wani? Wathi kade ngikhulele ngithola ingane engila eRoma engishuthela izithombe ayigqokile ingenangubo. Ngacela emsebenzini ngihamba ngathenga izingubo wathenga amanapukeni ngahambisa khona eRoma. Wathi uthi sengidischargewe ngathumela ngisemsebenzini ngicela niyomlanda ngacela omunye ubhuti wayenemoto ngathi ufuna intombazane lapho uzohamba nayo. Bahamba bamlanda babuya naye nengane. Wahlala la 3 weeks emva kwaloko wahamba. Ngamtshela futhi ngithi njengoba ulana lengane ngiyazi ukuthi ngelanga uzoyishiya uhambe. Nangempela wayishiya wahamba wabuya njengoba ebuya ngoba selimele. Okay. Sexolisa mawukuza ubunzima ubhekana nabazali izingane ziphuma esandleni. Bengicela ukuthi sibuyele kuyona le yakhe yokulimala. After uthola kanjani ma? Ngithola ngoba ngifonelwa iRK Khan isibhedlela ebusuku. Yeah. Ngicabanga ukuthi kwakuyi night staff yayingifonela baba eyizongena. Ngoba la ngena ucingo ngabona ukuthi iRK Khan kubhaliwe ifoni yami yayibhali inamba. Ngilibambe. Basho bathi sicela uMabongi ngithi mina ngikhuluma naye. Kuthiwa sikhuluma mayelana noJabu. uJabu uyamazi ngithi mina uyindodakazi wami. Bathi hayi ma uJabu la iRK Khan ulimele ngiyamuzwa kwi-crowd yakhala. Ma ngisabone emehlweni ngilimele.
ngithathe ngokuthi shuthi uthi akasaboni emehlweni mhlawumbe akaboni ngoba mhlawumbe ushayiwe avalekile. Yeah. Ngithi mina-ke ngizokwenza njani ngoba manje sekulethi sekusebusuku. Jabu ngizofika kusasekuseni neso ukusa nje bathi anytime ungasilindi isikhathi sokungena ungene noma inini. Ngempela kusho ukuthi ngangingekho la ekhaya ngangikadadewethu kaNtengezi eshonelwe umntwana somfihla nge-weekend ngoLwesine. Ngivuke ngoLwesihlanu ngithi mase ngisepha town ngiphekelela ekhaya ngene ucingo kufona eMakhodi. Yeah. Kuthi use-transfer eMakhodi lo sama-taxi vele ngirequest u-Uber ungibeke eMakhodi. Ngithi nje shuthi angize ngevoice ewodini akhale hleli u-restless ma ngiyaxolisa ngicela ungiphe isandla sakho ma ngiyaxolisa. Kathi mina Jabu asisekho isidingo sokuxolela kona konke mntanami ngiyakuxolela ngendlela isimo engangisibona ngakhona ngendlela ayilimele ngayo. Wathi ma ngisacela ungishutha khona ngokuthi mase ngibona ukuthi ngilimele kanjani. Ngathi mina ayikulungile ngizokushutha. Wathi angikwazi ukudla ma ngikwazi ukudla izinto ezithambile. Ngathi mina kulungile ngizokuthengela izinto ezithambile ngizoziletha uma uthi akudleki. Wathi amazinyo ayaxega wonke amanye aphumile wakhiphile ngesando. Ngazibonela nami ukuthi hayi uqinisile. Thenga ngesonto ngoba ngomgqibelo sazi ngimtshela ngathi sasa siyafihla ngizofika ngesonto ngizokubheka. Yangifonela eArkekhani yathi iMakhodi simbuyisele back simtransfele eArkekhani. Ngingambona eArkekhani naye ngahamba ngesonto eArkekhani ngamthengela ko-soft diet ngafike ngamnikeza-ke. Hayi isimo sasisimbi kakhulu nje kakhulu kuthe kusenjalo nginosisi wami osebenza khona eArkekhani oyishutha wahamba wayombheka ewodini. Ngalo lelo langa ngafika ngambona ngale naye wasibona isimo shuthi-ke mhlawumbe wabuza ukuthi ngoba inkinga kakhulu nje kwakumazinyo and i-infection it's more emazinyweni. Emehlweni sasingenandaba namehlo, indaba kwakusemlomeni ukuthi i-infection yomlomo it's more than anything. Kufanele a-treat-eke la ngoba yona part iyayibheda kakhulu umlomo akakwazi ukuxubha akakwazi ukwenza lutho yabo uzoba no-oral thrush ngabi na-appetite ingadleki. Ngalo lolo langa bamtransfere eKing Edward. Yeah. Bangifonela eKing Edward bangitshela ukuthi uJabu usetransferile usela. Ngavuka ngaye eKing Edward ngayombona ngafonela umngani wami osebenza khona ukuthi mngani wami ngicela ungibhekele uJabu ewodini lukuthi hayi wafona wathi hayi ngimbonile sisukhona usezandleni ezinhle. Hayi bandla waphatheka kahle eKing Edward. Yeah. Hayi King Edward nginika iy'ncomo ey'nkulu. Yeah. Ey'nkulu kakhulu ngawubona umehluko nje. Noma bezomtransfer eMakhodi emehlweni bangifonele ukuthi uma wakhe sasa uJabu une-appointment eMakhodi sicela ufike khona uzom-escort. Ngicela emsebenzini ngifone ngisho ukuthi kusasa ngizo-escort uJabu. Ngihambe ngim-escort ngimshiye eMakhodi ngibuye. Ifoni eMakhodi ithi sesimdischargeile. Ngithi sengiyacela-ke ngishayele ambulance nimbuyisele emuva ngoba akayena owami njengamanje owesibhedlela. Yeah. Ngathi mina nakwenze ekuqaleni nathi angimthathe ngamthatha yamfuna eKing Edward. Kwafanele ngimsuse la ngimhambise eKing Edward ngibuze ukuthi how can ningam-discharge kanjani i-patient ene-HB low kangaka ka-6.8 uma efeinta noma engifeintela ewa la ekhaya mina ngomtransfuser ngani ngomningani mina. Ngathi mina ku-wrong akayena owami uyi-patient yaseKing Edward. Bathi nje udokotela uthe mthathu uyamdischarge ngabuya naye. Okwesibili bathi besho njalo bethi uyamdischarge. Ngathi cha ngingizele udokotela ifoni ngikhulume naye ngimtshela ukuthi ngisacela ambuyisele eKing Edward ngoba uyi-patient yaseKing Edward. Njengamanje iKing Edward ayikamdischarge la ekhona. Babona ukuthi cha nginenkani-ke lapho ngase nginenkani ngempela. Bashayela i-ambulance bamuse eKing Edward.
nalapho bangamthatha eKing Edward kwathi use-discharge-iwe ngabuya incwadi eyayibhalwe ukuthi dear colleague. Ngathi le ncwadi akusiyona eyami, yabo, njengoba ibhalwe yimakhodi, ibhalela udokotela waseKing Edward ukuthi abaqhubeke ne-patient bayi-transfuse, bam-organizele ne-plastic surgery, konke leyo nto. Angeke kuze kube incwadi yami le eza kumina. Ngabuya nayo ngeza nayo la ekhaya ngahlala nayo. Uthe mase ngimhambise emakhodi, wabuza udokotela emakhodi ukuthi iKing Edward yami i-transfuse yini. Ngathi mina cha, azange zim-transfuse, kodwa ngaye kwi-pharmacist ngayocela i-advice yokuthi nginondodakazi one-HbA low kanje, yini into ongangipha yona ngimthengele yona ukuze ngiyakubona kokudla. Yanginikeza amaphilisi ngawathenga, ngamnikeza wona. Wayeseba nenkinga yokuthi ubuso bonke wakhala ngokuthi bunenkwantshu, bunumbness. Yes. Ngafonela eKing Edward eMakzilo, ngaripotela udokotela wakhona ukuthi uJabu unenkinga kanje, bangenzele i-appointment, bathi angimlethe, ngamyisa. Kodwa futhi ayikho into abayenze, bambuka nje bathi inumbness uzoba nayo because ubuso bakhe bonke bufakelwe iplate. Amathambo umuntu ngesikhathi emshaya ngesando afahlaka wonke ebusweni. So inumbness-ke kusho ukuthi ibangwa yikona lokho, kuyinumbness engeke iziphele, ezothatha isikhathi, mhlawumbe after 2 years iphele, or yinto azohlala naye for the rest of her life. Ngathi mina yikho yini treatment mhlawumbe angayithola engamsiza kule numbness. Bathi bona hayi cha, ayikho. Okay, bathi udokotela emehlweni ulimele kangakanani? Hayi, bathi amehlo alimele kakhulu. Yeah. Bathi amehlo nje alimele kakhulu ngoba wamshaya waze kwashayeka ngisho ingemuva lamehlo. Yes. Ngoba ngesikhathi emshaya amehlo abaleka ehla eza la ebusweni kuyena. Shuthi-ke basebemenza iscan-ke ngale ngathi ababona ukuthi amehlo akhona. Odokotela basemakhodi nabaseKing Edward bahlangana, wenziwe operation, bawanyusa bawaletha la phezulu. So nje bade ngisemakhodi kade bebuza ukuthi iKing Edward eMakzilo ngoba kufanele nimfakela, ngazi bathi what le ezokwazi ukuthi ihlo livuleke livaleke. Yes. Bathi Makzilo kufanele yenze leyo nto kuyena, and then bese ephindela emakhodi babona ukuthi bamtreat-a kanjani ngoba u-left wehlo ulahle position. So kushuthi ngoba ilona hla babethi leli lizobona, manje bathi selilahle position. Mhlawumbe basebemnikeza ama-drop, ngenzeka mhlawumbe ama-drop amsizi, noma baphinde bamenze operation bazama ukuthi balibuyisele endleleni e-right, as long iKing Edward sekuyiyona esiqala yamenze, then bese im-organizele u-plastic surgery. Okay ma. Ngoba uthi uyamazi umuntu wamlimaza. Yebo. Amaphoyisa athini? Hayi, amaphoyisa ngiwafonela nawe again, mina ngiwafonelayo. Yeah. Ngibuze ukuthi kuqhubekani. Yes. Bathi hayi siyaphenya, siyamzama, siyambheka lo muntu wasimtholi. Kunomuntu engimthumelile kule monto othi uyamazi, engithi akangibhekele yena, naye uthi akamboni. Phela nje kanjalo. Kodwa futhi kusuke kufone mina. Okay. Mina engifonayo. Esibhedlela ngama-social worker bayabazama umlekelela mhlambe. Bakulekelela nje ama-social worker. Khona social worker lapho ngisemakhodi. Usemakhodi kuphela la kabona khona i-social worker. Okay, okufisayo wena mama wasezwile apart from yena kushilo wena mhlambe kupho okufisayo njengoba uze wathinta ithuleleni nje ukuthi cela ukuthi ngikufisayo mina, ngifisa ukuthi abakathuleleni ngathi bangangisiza kutholakale lo muntu, because lo muntu khona around. Nokuthi ngiyacela ngathi angabona ama-psychologist, because kwenye inkathi ngimbone kwimodi yakhe ukuthi ayi namhlanje nake akekho right, and then bese ngiya-understand ukuthi kufanele angabi right ngoba
khona amaphilisi engeke ngimthengele wona boma ngabe ekhona iCalmate ngeke ngibone nje kwayena ehleka xoxe nanengane once aphele ngasekho ngoba kusho ukuthi u-stressed lento iyabuya kuyena wazwangitshela ukuthi yazi uma ebusuku ngiphupha lo muntu engilimaza kuphupha nje yonke into eyenzeka ngale ngathi ngithi mina kufanele ngoba ihluku kakhulu into ayenza kuwena kuwena njengomama omkhulisile kwathi noma ekuhlupha kodwa wazi ukubekezela waphinde futhi waqoqa namathumba akhe phezu kokuthi kade naye eyingane yakhe ekuhlupha kunjani ma? Njengamanje nje engizitshela kona ngithi mhlawumbe amaplani kaJehova indlela abone ngayo ukuthi akambuyise ekhaya. Ngoba ukubuya ekhaya bekuyinto angazimisele ngayo. Ngisho sengikhuluma naye kanjani ngimtshela ukuthi ungayiyeka lento. Ungayiyeka lento ngaphandle kwe-rehab. Uzirehabhe wena yourself because indaba ingaphakathi kuwena ukuthi mina do I feel ukuthi ngiyiyeke lento noma ngifuna ukuqhubeka nempilo yokuhlala emgaqweni. Ngithi mina awuzwisi mina ubuhlungu kodwa uzwisa ingane ubuhlungu. Ingane ezidingayo njengoma ube seceleni kwazo. Mina ngiyazigulela mina ngi-admit 2 weeks eCrompton ngize ngimtshela ngithi mangingekho uthi ingane zakho isele noba ngithatha ingane ngiyishiye emzini abantu ukhona Jabu uphile ingane ishawa abantu zihlukunyezwa abantu ngoba zabazi ukuthi akekho uma wazi kodwa ukhona uyaphila. So nje mina ngeside lami ngimamukele ngenhliziyo emhlophe nokuthi kuyena ngicela irespect. Ngicela inhlonipho kuyena angihlonipha angazi ukuthi nguma wakhe ngumzali wakhe. Uxolisile ma ngazo zonke izinto esezenzile empilweni yakho empilweni yakho ukuhlupha. Cabanga ukuthi uzwile amazwi akhe ewadlulisa kuwena ethi ucela uxolo. Hayi nakade ngamxolela ngimfica nje emakhodi day 1 ngadlula kuyena kodwa ngathi before ngidlule ngizoqala ngikutshele ngibhodle nami ukuthi kahle ngabe awukho kulesi simo esinje kuba kuthiwa wangilalela ngabe ukude nempilo. Ayena ukumgiva ngamgiva impela ngamgiva kukubi. Ngamgiva futhi ngase ngiyamtshela ukuthi angeke ngiphinde ngikugive nangelinye ilanga. But kodwa ke uma mayikhombisa ukuyisa kumina nami ngigcina sengiphumile ngempela ene ngoba ukadelele la ekhaya ngizibona ukuthi abo manje into sengizikhuluma kuyena azisemnandi kodwa manje uyangiphusha ngokuthi anganginiki indawo yakhe yami njengoma angaziboni na kwiposition asekuyona ukuthi uyangidinga. Hayi siyabonga ukuba nomama njengawe naye siyambongela ukuthi abe nomama ofana nawe. Ababaningi bona nithwele kanzima ma isikhathini samanje siphila kusona eSouth Africa u80% if again futhi mhlawumbe ngikale nje kwama single parent especially futhi abantu besimame bakhulisa izingane zezodwa bengasekho baba but ingane ihluphe uvuka nayo uyimela imbokodo ma siyakubonga. Mina nje esadini lami lakathuleleni sithwele isigqoko makuba nomama njengawe nathi sizozama ukulekelela into esingalekelela ngayo njengoba ngidingisho ukuthi esomzamo simzame lesizokhona ngikubalile khona ukuthi ngiyayidinga nje psychologist ade ngiyibhukhile usho ukuthi bathi kusagcwele. Ngithi ngisafuna ukulala nje noma 2 weeks ngabe khona nje la ekhaya nje ngoba ngeke ngizibone ngisho emsebenzini nje sengisangala ngithi uma nazothini sengiyasangana ke manje. Yabona ke manje umqondo wami uhambile awusekho nje. No ngiyabonga makulokho sizozama nathi ngomusa kaNkuluNkulu kunina
balandeli benhlangano ithuleleni emakhaya nesisapothayo ngokwama-professions enu, but-ke ni-opt ukuthi kwesinye isikhathi nizokwazi ukuthi nisilekelele ni-ready service yenu pro bono ukuthi abaklisa njengala nisilekelele kona. Siyabonga kakhulu nje kubona bonke abasilekelela kakhulu, noma ngeke sengibamenshina bonke, but nje uDr Lupanza, oSisinokwanda siyabonga. Ngeke ngikhohlwe wakho Howard College University siyabonga kakhulu, lapho mamkhwanazi nethimba lonke siyabonga kakhulu. UKZN Co nani ngeke sinikhohlwe, nakubona bonke sisebenzisana nabo siyabonga ukuthi nikwazi ukuthi nilekelele abantu abasuke beza kanje kuthina, ngoba bakhipha konke ukukhala kwabo kuthina, asinalutho thina, asinalutho. But-ke ngani niyakwazi ukusoma nemfundo yenu ukuthi nizokwazi nani ukuthi nithayisele esizweni, nibuyisele back ukuthi nilekele abantu baNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Ma sizonizamela, ngiyathemba i-team yami izosukuma isilekele basenze udaba lwenu. Siyabonga kakhulu. Ngulele mina ngwakaDlamini, ngusisi kaJabu omdala. Bakithi kona ibhlungu into eyenzeka kusisi wami. Sibonga abakathuleleni ukuthi bafikile bazosisiza. Sinethemba ukuthi kuloko njengoba befikile yonke into izoqhubeka, ngoba side isikhathi usisi wami alimala ngoJanuwari, kodwa kukho sekubonakalile ukuthi kuyenzeka noma ikuphi okuqhubekayo, ngoba yona ibangamnandi ngona lento eyenzeka kuyena. Siyacela bakithi sisizakaleni bakithi kulabantu abenza isihluku kuthina sabantu besifazane, labantu sibathalela ngisho izingane zabo kanzima, kodwa babona ukuthi kungcono basibulale kabuhlungu kanje. Ayimnandanga lento eyenzeka kanje. Bengeke ngifike la uma ekhala ngizombheka uJabu. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu asilekelele abe nathi, yonke into iphumelele ngendlela. Siyabonga, siyathemba uThuleleni uzosilekelela kona konke. Sanibonani, uDecember Mpanza, Dr. December Mpanza, occupational therapist, was University of KwaZulu-Natal and also with private practice. Ngimuntu ke othandayo ukulekelela la kune challenge khona. Namhla ngihamba neThuleleni organization, siyayazi idume kakhulu ngokusiza abantu abasenkingeni, izinkingeni ezahlukahlukene. So ke sikhona ke ukuzolekelela la singasiza khona. Sifaka isandla nathi. Namhla siphethe udaba lukaJabulile Dlamini, niyalwazi selike lwavela, sazolikhuluma futhi kabanzi. Somlekelela ke ngendlela esingamsiza ngayo ngokwezempilo nangokwe-counseling, nangayo yonke indlela esingakhona ukuthi simsize ngayo njengabantu bezempilo. Siyabonga. Ngiyabingelela South Africa, uNokwanda wakandevu igama. I am a therapist lekelela abantu abanezinkinga ezahlukahlukene zomqondo, more especially udaba la sisi uJabu. Ngibone kubalekile ukuthi nami ngilekelele la ngalekelela khona ukumrehabilitator ngokomqondo. Isimo adlule kuso isimo esi-traumatic kakhulu, noma wakhe usedlule entweni enzima kakhulu as a mother. So ngibone kungakuhle nami ngithathe inxaxheba ekumlekeleleni usisi uJabu ngokomqondo ke. As we do therapy, we do counseling most of the time. So ngifisa ukumsiza nje ukumluleka ngokomqondo athole i-confidence back again, njengoba simbona senesimo sokuvaleka amehlo, azethembe njengomuntu wesifazane again. So nami ngijoyine kuleyo mkhankaso neThuleleni organization. Siyatholakala ke thina
ama-numbers uma ufuna ukubhukha for either uzawedwa as an individual, nize as a family, as a couple most of the time, ngoba inkinga esiyane sihlangabezana nazo ebudlelwaneni ziyane zidinge umuntu wesithathu kwesinye isikhathi ozo-intervene. So ama-number athi 079 393 4146. I go by the name of Nogwanda the therapist on TikTok. Abafuna ukungifollowa. So thank you very much. Siyathemba ukuthi usisijabu uzosizakala through this initiative. Thank you. Sanibona bafethu emakhaya, sanibingelela namhlanje ku day 4. Besihamba nabo ke umndeni lo kaseswa linyazwa umuntu o taxi driver ngesando. Namhlanje u day 4 bekade siphuma ka KZN Blind and Deaf lapho nesimcele khona usizo nakhona bakwazi ukuthi bamkhanselishe. Sebabonile ke sesimamile endaweni ngesibhala uDr Mpanza wamnika i-therapist yakhona, sabona uSesinowanda naye sombona namhlanje bamnika i-counseling nabaka KZN Blind and Deaf nabo bakwazi ukuthi bamsize naye ngokuthi bamfake naselistini ukuthi uzokwenza ikhompyutha enziwa abantu abangaboni akwazi nawe ukuthi athole amathuba omsebenzi nokuthi bamnikeze i-counseling nokumtrainer ukuthi kuhanjwa kanjani mangabe umuntu engaboni. So kukhona konke nje sesikuzamile ezinhlanganithweni ukuthi sizama ukungamandla ethu njengamanje ke kusasa sivula nabo ukhozi nekusasa sokwenza uhlelo ezweni sakhile songena nabo ukhozi khona kusasa esithemba ukuthi nizoza lonke kudaba unpacker kanti nakhona la ekhaya Thuleni TV selulonke luphelele nizolithola khona la ngoba okhozi nesikhathi sosuke sesincane mhlambe kungashawa lapha nalapha naphathi the full interview uzoyithola la Thuleni TV YouTube. Siyabonga. Kona sekukuningi okuhle esenisenzele kona. Silanje namhlanje noma kunenhliziyo zibuhlungu kodwa nje siyabonga. Yebo. Siyabonga nje kakhulu. Iminyango nje eminingi ususihambise kuyona. Ngiyibonayo nempumelelo ukuthi yezi khona. Yebo. Ngibona nje phela ukuthi ke okubuhlungu kunakho konke ukuthi umntwana lo kalimala ngoJanuary umthetho awukazi uzuyidlala indima yawo. Nginayo into nje ephathekayo engathi eqhamuka ngasemaphoyiseni engiyitholayo ngaphandle ukuthi kube yimina engiwafonelayo ngifonela umseshi ukuthi kwenzakalani kwenza yini esewuyenzile aphendule ngaleyo ndlela aphendula ngayo kube ikusasa ngizobuyela kuwena awulutho kuze kuphinde kubuye mina ngize ngiphinde ngimfonele futhi ngibuze ukuthi ngicela ukubuza ukuthi ngelanga uthe uzobuyela kumina kwagcina kwenzakaleni asho lo kakushoyo hayi kwangakubanga yena umuntu ngingabe ngisambuza ukuthi uma uthi ene nafika kwangaba uyena namazingane ukuthi akusiyena. Yebo. Hayi wazisho wathi usubani bani engazi ukuthi ngangcono mhlawumbe ukuthi noma sebefikile ke kuyena ke bathi hayi siyaxolisa sokucela ukuthi sikuthathe sekise kumuntu lo okususpectayo kube uyena indodakazi oshoyo ngoba uneshoyo ukuthi noma ngabe kuthiwa wamkhipha amehlo but uyamazi. Yebo. Ngamrecognize nje ngeziningi indlela azaziyo ayobona ngazo ukuthi uyena. Yebo. So nje usizo ngilithola nganhlobo emaphoyiseni usizo ngilithole kubantu bakaThuleleni asekuningi nje imigudu asebengihambise kuyona bezama impilo yakho ndodakazi. Yebo siyabonga mama. Yebo. Sawona sisi. Yebo. Unjani right? Yebo. Injani impilo? Ngiyaphila. Yebo. Siyabonga uphinde sikubone namhlanje. Sesagcina ngolesihlanu. Yebo. La abantu esikodla kubona bekulukela ngokwezengqondo i-counseling banjani? Babe usizo uyalithola? Yebo, angisiza kakhulu. Yebo. Yebo. Nasesikoleni laphana bathe uregister uzokwenza ikhompyutha? Yebo, basho njalo ukuthi ngizoqala ukufundela ikhompyutha njengoba ngingasaboni emehlweni. Okay. Uma mhlambe ngingabuza nomuntu mhlambe ngabuza umunye lo muntu owakulimaza ungakwazi ukuthi mathi ubeka phambi kwakho la mhlambe noma umuzwa mhlambe ngiyezwe ukuthi uyena manje ungakwazi Yebo, ngakwazi ukumuzwa noma ngingasaboni emehlweni ukuthi uyena ngingakwazi ukumuzwa ngezwi noma ngimthinte ngimuzwe kuba umzimba wakhe ngiyawazi. Yebo. Na body structure yakhe ngingakwazi ukumuzwa ukuthi uyena ngempela.
Yebo. Amaphoyisa akaze akubize mhlawumbe kuthiwa woza mhlawumbe uzobheka isketch sakhe uthi umchaze. Akafika kanye ngisasesibhedlela. Afike Angibuzi ukuthi umuntu onjani ngawachazela futhi nalawo maphoyisa aphinde icela athi akusilone la khona ilakantengiso yileyo nto yafana nokuthi into engekho. Yebo. Akuba kalokho akuphindanga kwafika umuntu. Okay, igama lakho uyalazi? Yebo. Okay, noma igama lakho lazi. Mhlawumbe nje ongabonanga mhlawumbe ungasikhumulela ibuko mhlawumbe bakhombisa ukuthi kulimaze kanjani. South Africa ke wona umonakalo lo owenziwe umfethu umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa owenze lento umuntu wesifazane siyabonga sesingaqoqa kulabo abanenhliziyo ezibuhlungu ezibuthakathaka eshaya ukuzwela siyaxolisa kakhulu kodwa sizama ukuveza ke umonakalo owenziwe lento ye-GBV esingamazi ukuthi umfethu ukuthi kuphi ayekwenza inhloso yakhe kwakuyikephi ngoba kuyacaca ukuthi wayimbulala usisi. Kodwa ke udaba nizothola kakhulu lukhona khona la ekhaya 2NTV ku-YouTube yethu nizothola liphelele ngoba noma singena lokhozi nekusasa isikhathi sesincane okhozini but ke full interview ne-progress yonke into besihamba nabo zamubalekelela nizokuthola khona la ka-2NTV la ku-YouTube na Facebook page yethu na ku-TikTok. Siyabonga kakhulu kusasa ke niready ukuthi singene okhozini nani? Siredi. Yeah. Siredi kakhulu. Ufuna ukukhuluma? Sifuna ukukhuluma nje sigonyuluke konke kulungile noma umenzi noma ngabaleka. Yeah. Kodwa ayikho impunga yehlathi. Impela njalo. Kodwa noma singasawuthembi lo mthetho phela. Hayi umthetho angisenandaba nawo ngoba ngiyabotha uhlulekile ukudlala indima yawo. Yebo. Sengithembele nje kuphela kuJehova ukuthi kokwenzeka kwisizukulwane sakhe. Yebo. Ngelinye ilanga yena acabanga ukuthi kusami kwenzakaleni kanti ubuye induku zalento ayenza. Yebo. Kuba kahle kahle wayeyitshela ukuthi uqedile kodwa wathi uNkulunkulu cha mina ngeke ngize ngivume. Yebo. Ngizoba nesurprise ngasisa sakhulumela ukuthi angidonsele usisi ngesandla kusasa yomfaka ukhozini ukuthi ubanike ngeke ngisho. Nani ke balengishuleleni ngeke ngisho ukuthi ubani kodwa ke sizoba nesurprise esizoba nayo kusasa esicela ukuthi iyeze iphelezele usisi kuyominika ithemba nesibindi nokuthi akwazi ukuthi akhulume azethemba. Kuyajabulisa ke bafethu lokho esikubonayo kwenzakala yabo ngoba iwari yami mina umuntu wezimkhwanazi ngale inhlangano ethweleni eyokuthi what if lo muntu kanti ube serial killer? Amaphosa mengabophile kulesikhathi esingaka engabe uselemaza abantu abangana sebebulela. Ngenhlanhla kaSisi noNkulunkulu wakhe wakwazi ukuthi usesasinde. Mina ama-serial killer nginama-serial rapist ngihlale nawe ejele. Ngaxoxa nawo because mase sisejele siphenduka abafowethu. Sikwazi ukukhipha nje lokho okungali nokuthi ikhozi kwakuyini into aze enze into afuneka yenze kwaqale kanjani ukuya phambili azenze into ebezenza. But ke okuningi sisokuzwa khona kusasa. Siyabonga.